King Cancer, King Rally, King Rally, King Cancer, Palace King Cancer, Palace rapper Azali. Sonke singama kings inwele zakhe zicrowning. Shout out to the queens isithwele ngane zinani. Siphethe uphiko lo umbiko wento ezimnandi. King Cancer, Palace rapper Azali. Sonke singama kings inwele zakhe zicrowning. Shout out to the queens isithwele ngane zinani. Siphethe uphiko lo umbiko wento ezimnandi. Entweni njalo, yo, yeah. Yo, entweni njalo, sengu-ankele ngithanda ukuthi ngiyifakele isiyalo kubashana. Angithe izwi into enjalo, angisiyeni lo mfowethu othanda ukuhlala nembashalala. Kodwa ma ukuthi kanjani, ngisangalenza ukuthi mfethu ngoba manje vele lento esishayayo i-freestyle. So ngabe singasayeki ukuthi sicele kumdali. Soqhubeka njalo siguqe ngamadolo. Mina ucathi nginhloboni ngizokwazi ukuthi ngibhilivele kumuntu obizwa ngodali. Hayibo, angincenge esmile. Into engiyidingayo mina emhlabeni imali, ukuze ngikwazi ukuthi ondla umndeni wami. Siqhubeke siphambili nabafowethu bami, izingane zami, abashana bami. Wonke umuntu ahlala jabule mangikhona. Kukhishwa ama-cornflakes, khambe ngiyothenga ikholane. Pholani, angithi u-ankeli uqimba mase kunjena-ke kuvesane kulethwa ibhodlela lesiminofu. Ningenzani kodwa abashana bami? Batshela ukuthi abashana bami nami mangabe ngishayisa la egalini bengingazelele ngashayisa voice watheksewe isimunqa athe ngivuselele. Hayibo, musuku ngiphazamisa mshana, yini lo ifihlayo? Awuthi ngibo ucofani uguglishani. Yayibona-ke lento yalamafonini waphathayo. Manje usubhizi wotha ngophonapho phambi kwethu. Emini bebade likhipha umkhovetsheni. Ngavesane ngaqhamuka nami ngile out ecebezele esiphungweni. Ingakho ngithola ngishaya ikharakara, ngoba manje ngile out ebuye futhi vezela umsila wendangara. Ngikutshengisa ukuthi ngingakubhaxabula engathi uyisiqila, ngikubophe ngamasheni. Ngikubuza ukuthi wawuzweni ngalesikhathi uze uthi wena uyindlondlo. Ngoba mina mfethu yimini ingqwele thizeni nayo futhi esibuye imbizeni thizeni. Yaqhuma yachatha yaphalaza yasandazelwa yashunyayelelwa, kodwa still yangasibhaya yamangeqi. Yathi isikhathi sami sesifikile siyobe sesifikile. Bahamba bayorobha amabhenki babuya nezinto ezithile. Bathi simunqa khetha ngathi aningimeleni kancane. Ngayishukela idamu lami ngaqede ngawubuka uthelevishini. Kwadlala uzalo ngabhoreka, ngadownload imovie nge-free wifi. Angithi mina mfethu ngiyakutshela ukuthi anginajire ngingayi-wifi, ngoba ngilo sinawana ongasabhiliveli entweni ekuthiwa uthando. Ha, bangaze bangidlisa intando. Simunqa uthola isibani ka-Transnet ngibambe. Oh, hey mfethu, into yami ngiyibhekile, ngiyitshelile la kulo mhlaba omagadagada. UShaka washiya nenye into engingayazi. Ngangitshela ukuthi nami ngusiyazi kanti cha angazi. Mangase ngikutshela umhlolo e-high school ngangiwu-rate u-10. Hey manje sengirate u-10 okumayinazi. Ngoba mfethu la emhlabeni akusizi ukuzenza usiyazi. Uhambe ngelinye ijubane, udla ama-drugs, uphuza incika, udla uchocolate abathize sibazi. Bafethu ave nizofa, ngoba mina nokutshela mfethu ngoba ngiyihlalele kusofa kwijacuzzi thizeni. Mfethu ngoba ngikutshela nje kunenye ingane ekuthiwa uSethu eyangihlukumeza emotionally. Fase kusele kancane ukuthi ngibambe physically. Mfethu ngahamba ezwini ngangadonsa zikhali, ngangenza lutho, ngathandaza uNkulunkulu thizeni lo ngisizayo. Kumanje ungibona ngiphila out yami, ngigcwele insila ngaphakathi inside. Ngoba mfethu ngeke uzubone ukuthi kunjani ukuba umuntu uzugcina utshela ukuthi cha unebhadi abantu abakuncanya. Hayi mfethu, isikhathi sakho masingakashayisi wasusidava wathi iba msusu ndoda. Ngizoba nami mfethu bafethu kanti freestyle buyikhiphisa ezinye ingqeqe. Uyitshela ukuthi nawe uyisiqhenqe e-high school kanti usazophumela ngaphandle. Mfethu uthi uphuma nje ububone ukuthi ngathi ngavele ngiphindele phakathi, ngoba kusuke sekushubile.
baba lapha suke sekumele ukwazi ukuthi ube nemali yokuthi ubuye uyothenga isinkwa uzokhalela bani uhlaleleni emini ungasebenzi cabanga-ke mina ngoba sengumalume leyo nto ngizokube ngiyibange nabashana kumele ngiyobe udaka boy kumele ngihambe kuyoqoma ipiki ngobani makuphela isonto kumele ngibuye ngithwele umtsholwane nami ngize ngigcine sengimtsholwane ngeke ngisile usinawana angigive up ngiphela umoya ngiyisosha bafethu ngimqabula umahosha enye into leyo nje engithi angithi thasi ngoba ukushela kulula kabi ngeke mina nje mfethu ungijwayele kabi cabanga ukuthi uzovesana ungithathe noma kanjani hayi kusangawushaya untanjana ngene khona e-office ngikutshengisa ukuthi kanjani egalini TV saka nje mfethu kuba ngusimunqa vele ngakhumbula omunye umjito wayeshaya enye beat ethi sikanje bra wami wabuba konje ngisakhumbula noma kwaku-NDC kodwa uSkyman uyibhaxa kulile le beat nami ngase ngithi angiwenza uJustice simunqa entweni enjalo egalini TV high as fuck.